Sesiphinde zashinyameni kumnumzane Shadrack Sibiya ongu-Deputy ka-National Commissioner umnumzane noma uGeneral Fanny Masimula. Njengoba-ke njengamanje umnumzane Masimula sithathe isinqumo esikhulu kakhulu nge-career yezobuphoyisa kamnumzane Sibiya. Angiqale ngobingelele ngikwamukelele channel yaMaswidi Media Production. Mangabe yaqala ukufika ngicela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Usephinde wathatha esinye isinqumo umnumzane Fanny Masimula mayelana ne-career yezobuphoyisa kaShadrack Sibiya, njengoba uSibiya wayekade enikezwe i-leave enikezwe uyena uMasimula emva kokuba umkhwanazi aveze ukuthi-ke uSibiya lo uye kanye owavala inhlangano yayikade-ke ibekelwe ukuphenywa kokubulawa kosopolitiki. Lokhu-ke kwakuvezwe ngumkhwanazi ethi-ke uSibiya wayekade egcineke namadokodo amaningi kakhulu ayekade-ke ubufakazi obuqavile mayelana-ke nokubulawa kwalabo sopolitiki. Kuthiwa-ke uSibiya wayekade-ke ethunywe nguMinister Senzo Mchunu ukuthi-ke ake ayihlakaze le nhlangano yayiphenya ngokubulawa kosopolitiki. Naye-ke uSenzo Mchunu osamisiwe. Emva-ke kokuba kuvele lezo ndaba, uFanny Masimula wabe-ke sethatha isinqumo sokuthi-ke amnikeze i-leave lona-ke ongu-deputy wakhe noma-ke oyilisekela lakhe uShadrack Sibiya. Kodwa-ke emva kokuthi uSibiya ayise uMasimula enkantolo ezama ukuphikisa-ke lesinqumo sokuthi amnikeze-ke le-leave, namhlanje-ke umnumzane noma uGeneral Fanny Masimula usethatha isinqumo sokuthi-ke amsuspende straight-ke manje uShadrack Sibiya, angabe samnikeza i-leave kodwa amsuspende emsebenzini. Lokhu kusho ukuthi-ke uShadrack Sibiya uzokathi ukume emsebenzini wakhe kuze kuphenye lonke uphenyo olubhekene naye kanye-ke nomnumzane uSenzo Mchunu, ngoba-ke phela bahlanganiswe bobabili laba bantu. Baningi-ke abantu abashayela izandla-ke lesenzo sika-General Fanny Masimula beveza ukuthi cha, kusho ukuthi-ke unawo yena umgogodla ukuthatha-ke iy'nqumo ey'nkulu kangaka. Bemncoma-ke nje nangokusayida kanye-ke noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi beveza ukuthi cha, kusho ukuthi ngempela uyakwazi ukumela izwe kanye-ke negama lakhe wayesele. Ukuyivala nje le video nganza kwethu ngicela ukuthi ngikukhumbuze ukuthi mhla ka-17 kuyo le nyanga kaSeptemba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uzobevela okokuqala ngaphambi kwekhomishini kaMadlanga ayekade-ke ekhonjwe umnumzane Cyril Ramaphosa ukuthi-ke iphenye ngalezi nsolo ayekade-ke ey'khiphile, ikakhulukazi lezi esibhekene-ke noMinister uSenzo Mchunu onguMinister wamaphoyisa. Sifuna ukwazi ukuthi-ke ikuphi okuzovela okuhlukile kulokhu thina-ke sasikade-ke sikuzwile ngenkathi umnumzane Nhlanhla Mkhwanazi e-live-ke la akaveza khona wonke amaqiniso. Sifisa ukuzwa ukuthi-ke ngabe kukhona yini okunye osengaphezu kwalokhu akasazokuveza uma ngabe sefakaza. Ngicela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe ukuze ungeke usale ngaphandle. Siphinde sihlangana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga. Usubuke waze wafika ekugcineni kwevideo. Ngicela ukupha nawo umtitilizo wamahhala ha. Selingena ihlobo, isifikile i-festive. Ngenzeka ukuthi mhlawumbe uzofisa ukuthi uthenge izimpahla ezintsha, mhlawumbe uzithengela wena noma mhlawumbe uthengela abantwana bakho. Kodwa manje i-budget tight noma mhlawumbe ufuna nje ukusave, awufuna umosha kakhulu imali ngoba phela noJanuary uyeza. Kanti futhi iningi nezidingo kuDisemba. Nansi ikhodi lapha yamahhala esiyiphiwa uSiphokazi wakaGodide lapha ku-Facebook. Le khodi ikwazi ukukusiza ukuthi mhlawumbe uthenge izinto zika 1200 wamalandi kuShein noma kuShein, ukwazi ukuthi lezo zinto ugcine uyikhokhele noma ugcine uyithenge ngo-300 wamarandi kuphela. Into ozoyenza wena uzothuma ngabe wakhithiza laphana kuShein wakho noma kuShein app yakho, usukhithe wakhithiza izinto ezingaphezulu kwa-1200 noma ezu-1200 wamalandi. Uzothi-ke uma ngabe usuyokhokha-ke bese ufaka le khodi laphana ku-promotion SKRF9 njengoba uyibona-ke la SKRF9, noma mhlawumbe uma kuthi khona ungak-understand kahle uhambe uyobuza yena uSiphokazi Godide ku-Facebook njengoba ulibona igama lakhe libhaliwe la. Le app-ke yakaShein ithembakele kakhulu, nawo futhi lamakhodi athembekele kakhulu, nami sengike ngawasebenzisa nje ngaphambilini. Nganza kwethu ake sizame ukwenza izinto ezizokwenza impilo zethu zibe lula. Uyashopha lapha kuShein, uyayithatha izinto oyifunayo, uma ngabe usuyithathile usufaka le khodi, imali yakhona isiyehla, bakudilivela mahhala, izinto zakho zize emnyango ungakaze unyakaze. Njengalona nje uthenga izinto ka-780 wagcina ekhokhe u-270, nangomunye futhi uthenga izinto zika-922 wagcina ekhokhe u-306 wamarandi kuphela. Zinhle kakhulu-ke iy'ngubo zakhona-ke lapha kaShein, iy'mpahla zakhona nje, amabhulukwe, iy'kibha, amakapisi, iy'cathulo, yonke nje into yakhona inhle ngendlela eyisimanga, futhi nje kulezi nsuku ithandwa ngendlela eyisimanga. Ngakho-ke cela ukuthi-ke nawe ungasali, ngiyakuplaga njengamanje. Uma kuthi khona into ongayi-understand noma ongayithembi kahle, khomenta khona la kule video, mina ngizobe sengikulekelela. Ngiyabonga.